Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bajala bakamziso, it's about uBabes Wodumo. We all know uBabes Wodumo ukuthi uyi-gqom artist and we know her about ama-dance moves wakhe. So uBabes Wodumo bekunkosikazi kaMampintsha ongasekho emhlabeni. uBabes Wodumo, umyeni wakhe, last year, or should I say last year and this year, the past few months has been very hard for her because last year ulahlekelwe umyeni yakhe uMampintsha owabeka endaweni yakhe yokugcina ngeyi-30, and then I think 3 weeks after walahlekelwa umamazala wakhe, which is umama kaMampintsha, uMampintsha owuMandla Maphumulo. UMampintsha was one of i-member ye-group i-Big Nuz, and ingoma yabo yiyo ehlukanisa unyaka, "Ungeke Ngivume". So uBabes Wodumo noMampintsha, they've been together for so long. Mina angimazi omunye umuntu okwaba noBabes Wodumo or okwathandana noBabes Wodumo. So uBabes Wodumo, even ku-reality show yabo Uthando Lodumo, I saw kumalobolo wabo kibo uBabes Wodumo, they said uMampintsha is the first boyfriend kaBabes Wodumo and uye owa like yonke into nje uBabes Wodumo ayaziyo ngothando uyaziswa uBabes Wodumo. So this is the first Valentine uBabes Wodumo angananga uMampintsha empilweni yakhe, and I think it's hard, guys, because i-Twitter, Instagram nje, wonke ama-socials, they are busy, people abaposta abantu babo and abantu ba-in love. So uBabes Wodumo, there's this page engiyibone ku-Facebook, but the page, guys, ibhale ukuthi Mampintsha. Ngizo-screenshot this thing, then ngiyayifaka. So ubhale, "Wow," sorry guys, ubhale, "Wow, after so many years, this is the first Valentine's Day without you, sithandwa sami. Today women out there are celebrating with their loved ones, but however, me being here today makes it different from others. I forever cherish the days we shared together. Ngiyazi ujabulile ukungibona today nginawe, sidudla sami, stiksela sami, stakataka, stakataka." Ooh, I don't know usho ukuthini stakataka. Baba ka-sponge. So that is the caption, guys. Ayi, amagama esiZulu amanye, guys, anokungishaya ningangiboni ngikhuluma isiZulu. So this is the caption ebhalwe uBabes Wodumo. Ngithe uma ngibona nje, inhliziyo yami yabuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlekelwa umyeni wakho, and ayikho into ebuhlungu ukuthi uthi usesemncane, usa-enjoy umshado, usa-enjoy ukuba umama, bese uNkulunkulu akuthathele umuntu omthandayo nje. I pray that uGod, uNkulunkulu, anike uBabes Wodumo amandla ukuthi andlule kuso sonke lesimo. I do know ukuthi angeke amkhohlwe kanjalo, kodwa nje niyazi ukuthi makuhamba ngesikhathi uyajwayela ukuphila nakho konke lokhu nje. That is all for today, bazala bakamziso. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.